Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Thank you so much for tuning in. Very much welcome. For those who are new, thank you so much for coming. Don't forget to subscribe if you still haven't done so. Subscribe or like a video ungakhohlwa ke share as well nokubuka ama ads. Okay, so now ngizokhuluma ke ngodaba olukhona laphana on social media about udade okuthiwa ke usebenza ke ka-ICBC. So I think ubesebhanoyini elisuka mhlambe eDurban liya eCape Town into kanjalo kuthiwa ke uyowaba nokungaziphathi kahle. I think ubexabana nomunye umuntu laphana phakathi kwendiza ke. So i-SABC ayikho happy ngalokho. Ngibone udaba lwakhe kunenye ilungana esinye isitolo lasibhala khona usephawulile ke udade evele kokuthi atrend for that behavior esendizene. Ngizodonsa ama-clips wakho engiwabonile ngizowarecorda and then ngiwadonsele la ukuze uzo-understand ukuthi sikhuluma ngani ke makukhulunywa ngaloyo dade ke. So now uthoka unkosikazi Nobuntu Mkhize ubehamba ke nomnumzana uKhazi Phakama Siphezulu into kanjalo. So bathi i-SABC yezokusakaza iSouth African Broadcasting Corporation igxeke ke ukuziphatha kwesisebenzi sayo bonakala ke xakazisana nabasebenzi abasebhanoyini kwivideo esabalele ezinkundleni saphulele utheke SABC ibone ngokukhathazeka ke le video. So let me just pull those videos mhlawumbe ke asikhulume ngayo kancane before bathe kuyona kuvela unkosikazi Nobuntu Mkhize exakazisana ke nabasebenzi ngokwekhasi lakhe le LinkedIn uqashwe brand manager ye-SABC kusuke ngo-August nonyaka. Now asize kulawo ma video ke engiwabonile mhlawumbe khona pull one or two of them ubuke ukuthi what was happening lapha nendizeni bese siyabuya ke sizoqhubeka ngevideo. I'm and my family and let's move on. Okay. She has no rights. Okay. No rights. Black people in this country have a problem of shutting up. But if I was white, that would be the Thank you. Yes. So again after sobonela ama video kuthiwa ke SABC iyaphatheka kabi ke ngalesi sigameko futhi ihlale igqugquzela abasebenzi bayo ukuthi balandele imigomo ye-SABC yenhlonipho nokuziphatha kahle. So kule video umsebenzi uphatha igama le-SABC athi isigameko sizosakwa ezindabeni ze-SABC angazi mhlawumbe bezama ukuthi sizosakazwa whatever it is or sizofakwa mhlawumbe ebabhale ngenye indlela ezindabeni ke ze-SABC. Sithanda ukugcizelela ukuthi i-SABC News ilawulwa ke imigomo izimele futhi izinqumo ezithinta zonke izindaba zithathwa lapho kusebenzela khona izintatheli akuxambukeli ongasebenzi khona. Now utheke inhlangano izosebenzisa imigudu yangaphakathi ukuxhumana nomsebenzi. So kule video Nobuntu ubonakala ngathi ugadla ngokuthile kumsebenzi wasebhanoyini obuye avele ephusha omunye emthuka nenhlamba kuze kuba kungenelela ke okukholakala ukuthi isoka lakhe. So as you did watch leya video nginami ngithe kuyidonsa under lesi story bafethu baye bayinameka leya video bathi nguyena ke lo dade okukhulunywa ngaye enokuthi uye wasiphatha kanjani kulelo bhanoyi. So yeah man,
angazi kulesinye istory ke esikhona ngaye mhlambe sizobe siyenze different video ke usebuye waphawula udade ngokuthi amalawyer wakhe bla bla bla. So usebenza ka-SABC bathi guys kunemigomo nembandela awuhambi nje zonke indawo ke njengesebenza ka-SABC ulwa ukukhuluma ke the way ayenze ngakhona lapha nebhanoyini bathi abavumelani nakho, so bazothatha ke amanyathelo when it comes to the sister. I do not know, angimazi kwamina nje ngiyaqala futhi ukuze igama elifana nalelo into ikanjalo, but anyways ngoba ke ngibona ke engathi uyatrenda kukhulunywa ngaye nokuthi uye waziphatha ngendlela engafuneki njengesisebenzisa ka-SABC. So now sizobonana kwenye video elandela. Make sure if you watch this one uzobuka enye ezolandela about the sister, uzokwazi ukuthi kuthiwa kwenzekeni ngaye namanyathelo amaphi abawathathile ngaye. Angazi bafethu ngiyakhumbula kunaleyani video agene kangizwe naye enokudonsadonsana nabasebhanoyini fly safe and all that. So I think ukuziphatha kahle mhlambe kubalekile bafethu, noma umuntu engakuthi aqale kancane uzame ngazo zonke indlela ukuzibamba and all that, because wow. So kuningi ke asazi asibonana kwenye video ezolandela. Thank you so much for watching. Ungakhohlwa ukusubscribe mntaka bawo, siphinde sibonane kwenye video ezolandela. Bye.